angazi mina ngingafike ngithini kumntwana ngingasho kanjani ukuthi uNongoma asiwuphethe ngingafike ngisho kanjani ngingasho kanjani phambi komntwana ukuthi ngibuye emkhandlweni ophethwe ngamasela aboshiwe siphethwe ngamabhanditi aboshiwe siphethwe into engakazi yenzeke ndawo awukwazi ukuthi uyisuspect bese kuthiwa hamba uyokwengamela i-crime scene oyisuspect kuyona akukwazi ukuthi ngumabhalane wesedibheni ngiboshelwe ukweba izinkomo bese kuthiwa ngiqhubeke ngiyoba umabhalane wokubala inkomo zabantu engizebayo angikwazi lokho ukuthi angazi ukuthi kusho ukuthini ngeke ngabona amaphoyisa la kusazofanele akasichazele ukuthi isiphoyisa sesithini kanti umuntu oyisuspect uyabuyela yena yophatha angamela i-crime scene ngakho-ke sengihlala phansi baholi balakwaNongoma bekhathi kule nyanga ngifuna iphele singayile ukuyobuza emantshini ukuthi sibuze kubashushisi uyayengamela yini isuspect i-crime scene aboshelwe yona na angithi sizwene sizophuma sihambe siyobuza emantshini nezwa nani enizosijoyina namhlanje ngifuna nifike nihambe nami ngizongiphelezela ngiyobuza mina sothi masisuka lapho siyobuza kumuntu okuthiwa umeya ukuthi uboshelweni sibuze kuSpeaker uboshelweni waboshelwayo wenzani enkantolo njalo uyokwenzani yini bese kuphatheka uNongoma nomasipala lo athi ugadile siyosuka enkantolo siye lapho zilungiseleleni ke manje oba ngizolusho usuku mashiya ngifuna ukusho manje ukuthi asiyile ukuyoncenga ngifuna ukusho manje ukuthi nakubashushisi sifuna asiyile ukuyoncenga sifuna ukuthi basichazele ukuthi what kind of justice is this so masibuya lapho bese sifaka emotion of no confidence kubo bonke niyazwa yini apha amakhansela waNongoma aphakamisa izandla ngalelo langa sothi masibuya lapho yobe sikhona incwadi imemorandum soyishiya kumasipala manager ayiprocess ngalelo langa uma kukhona ikhansela phakathi kwamakhansela ethu asegwinye ithambo awabeqalela ukuhlanza manje ngoba ayikhonkoti nethambo ngeke sithi siyaphambili umuntu abethithiza kanti wenziwa yithambo emlonyeni ngoba somnyathela akaliphalazeki usuku lungakaphumi namhlanje angidlali njalo angijwayele nje ukudlala leyo nto ngoja angisisi isikhulumi sosuku bafowethu ke
bengethula ke umhlonisha uNgotsha ozokhuluma nathi kulomcimbi omhle kangaka. uNgotsha akadingi kwethula phakathi kwenu bafowethu bakwaNongoma ngoba umakhelwana wethu ingane yomntwana ekhule phakathi kwethu. Uselandile kuMashobane umntwana wamshiya kithi uNgotsha. Wamshiya kithi wamkhomba ngo2017 wathi esibuza njalo nje ngomsombuluko ukhona yini phakathi kwenu kungcono ukhona uThabizolo ufakazi wakho ukhona yini mhlawumbe ubona ukuthi ngiphimbile ngokukhomba uNgotsha ukhona obethanda fanele wabona ukuthi sivuma sengathi simumethe izambane elishisa wasethi asisho ngabanye angazi waqalelani ngami but comrade Bangazitha isicathulo kwesifuna yini awungathi awundabezi sikhulu ngeke ngikwazi ukuhlanganisa mina engingakwenza nje ukusipholisha kodwa hayi ungena kuso basibuza ngabanye sathi cha cabanga ke so 2017 uze ku 2019 lo sabuzwa njalo lokhu sitheni thina akona yedwa phakathi kwethu osehambile noma oseshonile kwahamba yena umntwana kuphela ngakho akekho phakathi kwethu osengavuka umoya angithi niyangizwa akekho phakathi kwethu osengavuka umoya ngoba sekungasho ukuthi fanele sihambe sikhuphukele entabeni sobikela umntwana ukuthi nangu sibanibani wayefubhuza amanga kusuka ngo2017 umbuzo ethi yena cha bese sikhuleka kumntwana sishunqisayo sithi siyacela ndaba ezithi ukusibonele yena sicela impela ukuthi akasibonele yena bese sidiye silalela ukuthi akaqali nokukhwehlela ngisho ukuthi ke ngani zakwethu nangamhla ka25 kuAugust 2019 umntwana kwasho lamazwi ashiwo ngumna wami uMashobane wathi uyabonga kakhulu uNgotsha waseyenza undertaking umntwana futhi agcinanga ngokubonga wathi ngiyokweseka ngize ngihamba ukushilo lokho kwenzile umntwana umseka uNgotsha waze wahamba uma kukhona othi umntwana wawu wrong kwafanele ukhombe yena hayi akesule akungona shesha hamba ngoba sifuna size simkhumbuze ngoba hleze singamkhumbuzi kahle ngona shesha sule ababecabanga ukuthi umntwana wrong baphuma nenandinga kuthiwa ilokhu ayinandinga nadekho baphuma ababecabanga ukuthi sebe umngeni ongadunga ulwandle baphuma bakha ngazi nafuna NFP baphuma inkathi nendlela yayo yokusefa abantu abangadingeki abangena ngephutha yabasefa nje ngakho ke asifuni ke ukuphazanyiswa ngoba thina sazi ukuthi sikhule ngokuthi uma umntwana eseshilo kuthiwa umntwana usenjani sekhulumile umntwana ubani ozophikisa umntwana kusho ukuthi usendaweni wrong